kodwa ke babukeli bengidanga ngihamba nempilo ngamanye ake sinikele info before sinikele info babukeli cela ungakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment babukeli ukusubscribe nokulike kumahhala Tell apart with the social care design. Tell us to me looking that with so noma ngicini abantu laba bazongisiza ngoba phela wena uyabaleka uphuza ne-dragon manje iyona amandla akho lawo kuyashisa ngeke ngayiphuza i-dragon ushisa kanjena amandla akho kubaleka siyacisha lacishwana ingane-ke ngifike ngithenga ingane idanone ya noma siphumele emnyango noma sihlala cela usingiboleke uvela namadoda akho manje amadoda ami lawo cela ungiboleke ucupha ayocupha khona lapha embhedeni noma wena hamba sela khona embhedeni uzosichaza ngiyaphazamisa ngiyibukela imuvi ngiyaphazamisa ufika namakhamera ungekwazi ukufika kodwa sixoxa kahle lento uwedwa ngifike nini ngedwa ngoba wena uyabaleka wena ubaleka ngihlangana nawe emgaqweni ujika ubaleke uyakwazi nje endlini yami ufike kanjani manje endlini yami uyabaleka wena ngithi ngiqhabuka la uphuma ubaleke angibalekanga ngani manje awubaleki ngempela ubalekanga ngani ngoba nazi nje phela igora amadoda ameke namhlanje azongisiza ukuthi uwondle ingane wonke amadoda ami yazi bafukuchazela isitori salokho ngicela mina angakakhulumi ngicela uqale ngiyibike kuqala ukuze uzochaza yonke into ungasheshe buka usaphuza andibuki usiyaqaqa hayi khululeka ngabe ngesikwenze lutho ungaqaqazeli sizolungisa nje isimo phakathi kwakho bafunga engaqaqazeli bese kufika igoro ey'ngaka ngicela uqale ngiyibike mina ngiyingwenye edlezini izodla mina ingwenye manje cha ngihamba nosisi usibhalelile kuhlelo ungiyazisola ukunceneka ngongeke mfethu siyikhulume siyifamily lento kodwa kulinde phela ngichaze ukuze uzoza ukuthi kwenzakalani ungiyazisola mfethu usisi awuhlole shame usisi la uthi thula ubalekela ingane yasisigolo somthu yasisi ngicela uchaze ukuthi njengoba sidla nje kumfethu size ngayo uchaze ukuthi i-relationship yakho nomfethu yaqala kuphi until kuze kubuye namhlanje i-relationship yethu saqala ukujoyina sekukhona nje ngoba sajula iminyaka nje ngithathe u3 noma u4 bese bathi lapho bese ngakhulela awume mfethu mlini lalela nge-lockdown ngakhulelwa-ke lapho izinto zaqala lapho ukujika umuntu wazwahamba ngisho kubo sekade ngijule naye sihlala naye kubo kumnandi ekhaya semvakashi wakipita hayi sihlale kube mnandi kubo-ke bese kwathi ngi-lockdown kwaba ney'nkinga nasemsebenzini kwaba nenkinga hayi kanti sengimithi hayi waqala lapho kumuntu engitshela ukuthi i-social distancing angazi yenzeni kanti umuntu hayi useyangibalekelela kanjani hayi izalwe ingane umuntu wabaleka kakhulu mhlawumbe yiyo lento lembalekisayo abaleka umuntu ingane ungibalekela ngimbone ngithi igula mengihamba ngiyakushaya namakhamera akho ngeminyaka sululelele uyayazi igama lengane ukuthi ubani umuntu ongayazi ingane yakho uyalazi igama lengane usibonele uyazi igqoka usayizi bani onyaweni le mali ezinyanga udla amasavana lapha yazi bafu ukunika nini imali 100 rand ungathenga isavana engakwena ngo100 rand na nje uyayithengisa so uyabheja lo uyabheja ukheze ejabula la ewina imali ethenga lezi zinto lezi kodwa ingane akayoni futhi buwa bafuphamisela isandla ngihlisa isithunzi phambi kwala madoda akho hayi mfethu awungihloniphi ngiphakamisela isandla phambi hayibo nayi dragon yonto yazi kuthiwa lento iphuza zonke izinsuku kodwa uhlule ukukhipha imali engane azeni ngithumbi manje
ngisakhuluma ngidle Awume stick sweet mfethu, awume ngibona. Buka ingane yasiyazigcina nje ukuthi stick sweet wena stick sweet. Ngikaba sisithathe le stick sweet uzostopesa. Esengane le stick sweet. Uyinto lento ucathi uyingane naye leyo dlala le stick sweet. Hawu. Na ingane zoyitshela ukuthi na into ilokho yazalwa. Na into. Kahle baba la size ngokuthi sizolungisa isimo sakho phakathi kwasisi. Ngoba kuthiwa ubuyasebenza lo. Mase sebenza kabonakali ngathi uwakumazi ushona. Okay, ngiyanezwa. And understand. Asivaleni umnyango ubhuti wecamera aphume. Aphumelele. Ngobani? Ubenzelana amakhamera. Ekhona amakhamera kushela. Zazikhona igora lezi. Zazingeke. Senza ingane babeke lapho. Wena bese washona phi ke sesenza ingane? Ngashona phi? Washona ekhaya, ngihlele ekhaya, ngifice khona. Ngificela ekhaya. ha. Hayi. Mfethu kahle kwemizwa. Bafu ngangiphumela. Cha, ubafaka ngaphumi indaba yengane ithini? Uyimisele ngani mfethu? Ya, uyisele ngane uchaza. Engikhulumisa khona ikhamera. Manje senze njani thina? Khuluma lutho. Khuluma lutho. Manje uyimanga ufuna thina senze njani? Mhlawumbe size sisebenzise isandla sensimbi ukuze ubone ukuthi asidlali. Yawo. Uzodla sensimbi. Uzokhuluma. Ingakho ngize nasigora lezi. Umuthi hayibo. Ngone move lana ngiphazamisa. Umuthi hayibo phela. Yani movie into yaziyo la movie yayo njani ingane? Ema inhloso yakho izele la yini? Ufuna ukuthi ngodla ingane? Yebo, wodla ingane ngento esilala bo 100 uthi ngithenga ngabe isangane kwasabane Isebenza uphela. Ngingenile ngizothuka. Yashiselwa amana le ikora zakho yabona nje. Imake mfethu. Yazi into ebuhlungu la. Shuthi kahle nina bafethu ngithanda indaba zabantu. Ukuthi awufuni ukusilalela ufuna ukukhuluma ngawo. Mina ngithanda indaba zabantu. Senze nje. Yini ningaphumeli eminyango sikhulume noma wengane. Nizo Siyiqede lento. sisi awukazi umuphi ithuba lela alifunayo manje. Mase siqedile sobe sesivula umnyango sinitshele nase siqedile. Oh yazi bhuti banjani ufika khulume kahle athi hayi ngizozama. Ngizwe kuthi usenemali ngizwa ngendaba futhi ukuthi ade nemali. Awuhlule noma wengane shini. Manje mfethu uthi kwenziwe njani? Kwenziwe njani? Ngokodla. Usibonela una7 manje ungitshela ngo3 Wagcina nini ukumnika imali yokuthi athenge something? Yamnika imali. Wagcina nini? Angizange imali leyo wathi try wagcina nini? December. Kahle bafo awuchaza ukuthi uyimisele ngani? Khuluma ngani ngokodla? Khuluma yebo ngokwandla. Ukuthi kahle yini eduma la ekhaya? Uqala nje emsebenzini sekufika amakhamera. Oh, Nje inyanga eyodwa ngaqeda isho 2 months sekufika amakhamera. kanti uyasebenza. Yitoho ubudilana. Yithenda kuyitoho sekufika amakhamera. Awu. Lo uwanja ingane yomunye ugogo lo gogo ahlala naye la obugogo wakho nengane yakhe leli khandi kulo. Lamuzwa. Ingane. Uhlala nomuntu lo. Sisi yima. Wathi ingane ongazona zakhe. Yima sisi. Yima mfethu. Ubona? Mfethu. Wathi ingane ongazona zakhe lo uhlala nomuntu ukade ayehola la unamanga futhi ukuthi usande kuqala emsebenzini. Qale last year. Mfethu. Kanti yini usenze? Ezohamba le igora zakho. Igora ihamba izohlezi zikhona. Kanti yini usenze? Ayizohamba le igora. Bafethu nihlezi nihamba. Kanti mfethu kanti Igora zizohlezi zikhona wena uzoyonja nini ingane? Nihlezi namba nayo. Uzoyonja nini ingane? kahle awusichazele. Awusichazele into eclean mfethu. Ukuthi njengoba ngihleli la mina wena ubona uPopayi. Uthini kumina manje umuthi wena unenyanga uqala ukusebenza. Eqamba amanga. Uthi Bangitshela phela abantu bashilo futhi uthi namhlanje uzobe off ngakho ngifele ikora zami. Ezakho. Ezami igora. Lo la ngasekhaya bambona ebusuku ephelezelwa abafana. Obani? Futhi ngiyezwa nangamahemhemu usilengane le kuthiwa kuyona yami. uthe wena Ingakho ngixoxisa inyawo nami. uthe wena sifika la uhola u350. Pho manje nisenzile. Uyasebenza. Ngisanda kuqala nje ngoFebruary nje njengoba kade uqalile uFebruary ngiqali angaho ngisho ukuba Unamanga.
ale ngoFebruary Namanga wonke lokho gogo ahlala naye la ugogo wakho. Angithi uhlala neCheri la. hayibo ngihlala bafu wena ngeke wayibona iCheri ufika la Uhlala nayo. khona iCheri ubonile wena ufika ke Uhlala naye. wena uzwa ngabantu Cha abantu bantshela phela angizwa ngabo bantshela. Hayi mfethu thina asinandaba ukuthi uhlala noba. Futhi ngizomphindi igola zami sakhona. Zohlezi zikhona. hayi Lalela mfethu. Azo ondle ingane. Into ebuhlungu nathi kuwukuthi angithi yazazi ukuthi ingane yakho. ebafona wavuma ushaya intombazana Wagcina nini ukuthengela ingane? Mfethu Izothi 6 years. sobuya Wagcina la. nini ukuthengela? Ushaye nini usisi? ngoba fate ngishaya manje Hayi ngoba awukahle wena. ngehlile Hayi ukuthi akakwenzi lutho. nawo namakhamera bothi nje la ngasekhaya sengishaya intombazana nawo namakhamera Akakwenzi lutho. Akakwenzi. Ukwenzanga lutho. Wena uthi ubiza ukushawa lento. ngeke ngasho athi aphume lo Wayemshaya aphume naye. lo aphume lo noma cima ikhamera Noma imake noma wena ukhuluma ngokushaya lokho sokushaya. Nami ngiyaqala futhi ngiyapheya. Kade ayingishaya lo bese dakiwe, edaku utshwala. Akuye bese yaxolisa athi ingane. Medakiwe uthi ingane yakhe, mangadakiwe yabaleka. Wenzani? Nango futhi nango. Wenzani? Nango. madoda Wenzani? Ntozana. Ima wenzani? Ntozana. imbamba ngishaya Ima wena ima ufuna ukumshaya wena. Amvulele uzamvulele simthele into. Into zakhe. Awamzali. sengizongishaya manje namshaya namshaya kodwa yena kanjani? Ima wenzani? Awu mina ngenzane wrong wena ngoba wolu. wena uhlala la ngasekhaya bazohamba Wenzela wonke. ngengisayodla lalengane futhi ufuna ukutshela uma wakho ungakhuluma naye athi imali sengizoyinika yena ngoba wena imali uyiphuza utshwala la Wamnika bese wamnika niningi. amnika nini ngizomu ngiqale ningandini emsebenzini Unamanga ukuthi uqale manje unamanga lo bhuti wami ade sebenza la stiya ngimazi ukuthi ade sebenza. Uhlezi ethu uyaqala khona into senza ngalopha nje onanembobo ingoba uyaphuza imali onanembobo kanje ushayeni futhi bhuti wami nami Wofethu thina kaningi bese yaxolisa athi angangiboni. Thina mfethu into ebalekile la sifuna ukuthi uthathe responsibility noma kuthi uthola uTubob ushereke nengane lo uTubob uyinike kulethe usheleni la usale nosheleni ngafuna u350 engimnika u100 usuyahamba ahamba uyiphuza imali U100 owodwa. wena le ndoda yakho uyiceni ngani imali wena Hayi bo indoda phela indoda. Uthi ufuna ukondlela ingane yakhe manje ngedoda. Imali wena ufuna ukwenza lento enziwa ile ntombi yakho lethi uhlala nala ngoba wena usuthathe responsibility usubaba wale wengane entombi yakho Le ugogo lo hlala naye la onengane namakhanda amakhulu. akaphuze utshwala mengimnika imali uyahamba wethenga igrocer abuye negrocer sidle Nidle wena mengimnika imali wenzani uthenga utshwala U100 thenga ugrocer ngo100. wemfethu uyazizwa lento ekhulumayo uyangibhedela cha mina ngisho uyangibhedela nonke futhi nangibhedela mfethu uyazizwa lento ekhulumayo uyazizwa lento ekhulumayo ukuthi uyayikhipha imali ukuthenga igrocer kodwa uyahluleka ukuthi wonke ngingadli mina baba imali ingane yabona le South Africa ayikho umuntu ongaholi baba ohlanyayo ingane encane ongasebenzi ogugile iyahola ingane eqolo imali eqolo yenzani uthini manje Ungenaphi kumali eqolo wena oholi wena ungenaphi kumali eqolo wena mengakunika ingane la nemali eqolo ungathini ikhadi lethi ingane nemali eqolo lethi ayilethe la ekhaya iya phela kumele uyithathe kahle kubo ngeke bese ngithathe imali ngeke bese ngithathe ingane hamba okwenza into efanele kubo ubulanda ingane sisangithi ungamnika ingane ngamnika ngisho njalo vela athi uzofuna ukwenza iDNA bese ethi iDNA iyabiza angiyithembi naleyo ngane hamba vele wenza iDNA uyaphuza iyabiza wena ungayithemba leyo ngane umuntu ophuzwayo ahole ngiholo ba uthi uyafika ekseni ubheka ingane akekho uhambe ngayizolo uyibhekaphi ingane uzothini ubuza umama kuyafika mangizobheka ingane uthi uhambe ngayizolo usukulelile wemfethu sonke ingakho ungayondla ingane usukulelile ingakho ungayondla ingane usukulelile ingakho ungayondla ingane
wena ulalaphi Eyami wena leyangane. uzoba ukuthi ulalaphi Eyami leyangane. eyakho leya ngane hambe wenza idini Awume sisi. Sonke lesi sikhathi sila akwazi ukufaka leli gaba lokuthi ingane kanjani yakho. Ingane engafani nami bafu. Hayi bo ingane kuyenzeka imisakhula mfethu ithathe kwenye indawo komalume. Yebo. Mase khamba isikhathi izobe sibuya ke ingane ke. Menemali uthi ayifani nayo nayo Yini ungayithathi uye nayo uyilethe kini kubazobona ingane kini. Kanti umoya kumakalosuku Phela le dragon yami usuyichithile futhi manje. ichitheke uzohamba uyothenga enye vele unayo imali futhi asimkhuthuzeli bhuti wami unayo imali Ayikwazi. Mavele ngeke sikukhuthuze ba. Wena kumele uyilokhu ube ne-responsibility yokuthi ukwazi ukulungisa isimo sokuthi wongingane. Yabo? Ngeke sikukhuthuza siyenzi zonke ukukhotheni lokho. Ngeke sikwazi ukwenza lokho. Bafu. Amasenti amancane engiwatholanga ngamnika le mali yokudla ingane. Enze njani? Afika iphuza utshwala. yonke imali uthi ngiphuza utshwala kodwa unginike imali encane Yena senginayo sengizamile. hhayi-ke ngokuthi usebenzayo engicela-ke ukubuza ukuthi usuzoyondlayo kahle ingane Lokho zobise kubona. angeke usabaleka uma uyibona ngoba phela ingane yangitshela ukuthi uma ngikubona nawe wena uyajika ubaleke Wena ngisho singanefa umkhubo omubi ngoba iyona engibalekela mina ngibona ingane. Wena ongizonanisa nengane. Uthi angiyondli ingane siyangibalekela. Wena usho ukuthi ufaka ingane umkhubo omubi. uyayondla yini Le mali encane ngisuke nginiyayo yona kusuke kweyani manje. Suke ngikupha phela ngijoli ngawo. Kusuke ngakuphi le mali. Suke ngiphi ingane yami le mali kusuke ngikuniyayo. Uqonda ukuthini uma ingane angiyondli? uqonda ukuthi awuyondli sengaze manje kufikelele Kanti yemfethu kanti yini sisimaye kupha malini? unika u-100 Hayi bo, shuthi nje wena u100 kuphela imali engijolo ukupha yona. yebo Uzongihlambalaza phambi kwamakhamera. Uzongihlambalaza. hhayi ngizile uzokuhlambalaza ngifuna uwondla ingane Soma ungihlambalaza uzoza phela wedwa. lo ma ngithi akakhokhela imali ukuthi ingane ihambe ngani ngey'nyawo esikoleni kule phezulu uthi ayihambe ngey'nyawo uhlaze la impendulo futhi Ngathi ingane yami ngiyithanda into yenza uzohlambalaza ubabwayo kanje kumakhamera kanje. ngifuna ingane ibone ikhule ibone ukuthi nangu ubabayo bengoni mekuthi usuzoyondla Yonke etshela ingane leyo, yonke etshela ingane baba wondli so ukuthi uvele emakhamereni mengondli futhi ngizokutshela ukuthi nangu umahlokoza la ukuthi kuyajabaleka lentsha le Ashangi neblo. Hayi. Baba awusikhulumela into eqondene ukuthi kwenzakalani. ngempela Mina ngifuna ukuthi kube ngazuthi mhlambe sizokuxhaphaza kanjani. Awusikhulumela nje into eqondene njengendoda. Ukhuluma ukuthi kuzokwenzakalani from manje. Okay, ngizoyondla ingane. Kodwa lokhu ngangibeki kuna la. Nami ngisaneyinkinga ngisanda kuqala umsebenzini. Ngiqale kule nyanga la. Hawu. sekuyile nyanga Usizi, futhi yabo, kade kuFebruary kade kuyile nyanga Uba manje kanje. Uba kanti manje yiphi kanti le nyanga esikuyona? Emfethu. uFebruary nje le nyanga esikuyona. Samele bafukhokhe, samele ngikhokhe le mali zokugibela engiyibolekile. Imali yomphako. wondla lengane le umzwela desho ukuthi Ushilo nje. Le ngane le ishoyo inoma wayo osebenzayo. uthenga ukudla. Le ngane ishoyo inoma wayo osebenzayo. Oh. Ya mfethu khuluma. Inoma wayo osebenzayo ingane. Uthi mina ngiyayona. Uyayonda vele Wenze uma wayo. usho nje wena ukuthi ngithenga ukudla la bese iyaphela imali. Naye phela yangodla ngemali. Manje nami nginayo imali engemniki imali yokuthi hambe uthenga igross. Ngoba ngihlala naye la sidla ndawonye. Kumele ngenze njani menginemali ngamniki. Kade esho futhi Wena ukuthi ngikunikile abadlali inani. naye maningi amanga usomanga. Yabaleka. Ungaphumeleli iwendi leli bhuti wami ebaleka. Sekufikile la. Ingakho ufene egore ngoba ngibaleka kakhulu. Bezokubamba namhlanje ukuthi uyaphuma ewindi. Mfethu ngifuna ukuthi kumoshe isikhathi sakho. Bonela ukuthi ukusa serious la usabuya imoto. So mfethu lesicela ukuthi uthathe i-responsibility njengoba. Ungohlonipha ubhuti nje. Wena nje ngingena indaba yakho. Ungohlonipha ubhuti. Nanga ingane yakho uma ungayingeni indaba kasisi. Nanga ingane yakho. Nama ngingena indaba yakho. Ngiyakuzwa bhuti wami.
ngizofika nalabo plastic labo abancane kulenyanga. Abancane. Hawu, ngikutshelile nje kusakhona izikweletu. Bafanga ukuthi understand. Yeah. Sanginezikweletu ekumele ngizenze. Makuwukuthi awuthandi ngempela ukuthi ukhulume udile nosisi. Yini ungahamba ukhuluma noma wakho sisi? Ukhulume lo bese uzoletha imali njengayilethanga bese umayithethisa mina. Uma wakho angi-understand. Yabo mase samse kumakho angafika kutshela. Lo ngeke ngimnike imali. Ngizomnika uma wakhe. Ngoba lo imali uyayidla. Ya umtshele naye ukuthi unika uma wakhe imali. Imali uzoyinika uma wakho. Umnike ngempela. Noma mfethu uthenga izinto mfethu yabo. Lalela mfethu amakhombo la amakhulu. Amakhombo amakhulu achiphu kabi kaBox. Ungabisane nje uthenga amakhombo lawa ukudla lokukhulu. Angithi vele ingane isindala. Bafuna bathenga labo plastic inyana abancane kulenyanga. Amuzwa. No mfethu lalela wena enzela ingane lokho kwenzela ikona. You understand? Ngiyakuzwa. Yeah. Kunokuthi ungafiki. Ikona thina expect ukukhulu kulenyanga. No, lalela mfethu lokho uzofika nawo. Bazoba happy. Kunokuthi ungafiki. Uzofika nalabo plastic abancane bafu. Ayikhenkenga mfethu. Futhi kulezayo ke hayi singaba right. Kodwa lo mhlangana naye. Yikho futhi imali engizomnika naye akanendaba nawe. Anginendaba nawe. Angazi ngangibone nje kuwena. Ningayifaki lento yini. Ufunani pho lana namakhamera mongena indaba cha phela sizele indaba yengane. Hayi inkinga yini. Lengane lena ucabanga bafuse ngiyodleka ngako. Sengitholala ekugcineni ukuthi akuyona. Le mali engake uzoyibuyisa? Ubhalele thina ke khuleka. Makuwukuthi utholile ukuthi akusiye yakho, ubhalele thina so kufika nje simlande fresh usisi. Ngibhalele nini? Jobe nibhaleleni. Izobuya yonke le mali fresh. Khuleka mayisivele ngiyasebenza yenza i-DNA test. So hamba ngihluphe kanje, ngizoyenza. So hamba nje sikubo siqoqe yonke into. Makuthi wena uyayazi imali osuyikhiphile kuyena. So fika kubo nje siqoqe yonke into. Makuwukuthi ingane akusiye yakho. Ifane naye ngoba bafayifana nami ngiyazi. Ngayibona. Hayi. Ngoyenza nje ne-DNA test. Ngeke ngidlale wena. Hlezi ungifuna imali njalo, hlezi ungifuna imali. Bese ngiyakhokhela imali yakho bese ngayikho futhi imali enzoyikhokha ngoba uzoqhubeka uwondle ngoba ingane yakho. Asazi. Bafethu sicela ukuthi sibaleke ngoba manje wena udangikhohliwe. Stick sweet. Angikhohliwe. Boka. Stick sweet lesi sisu usiphi ingane. Angikhohliwe. Idla ingane. Angikhohliwe kodwa. Usitshela ukuthi ukhiwe baba. Angikhohliwe. Ungayikhohliwe udla ingane. Bayahamba laba ngikhohliwe. Udla ingane lawe. Sofika ke makuwukuthi ufuna ukuthi umenze something. Kuleka. So ayina nje kabuhlungu. Sokulanda nasesikaleni. Ayikho inkinga. Umaka siyiphepha lama exam sijwayela ngathi.